Ngale ndlela ukuthi akuthuleki, kodwa lithi iBhayibheli uma ucheck-a ngapha uLazaru ayikho enye into ebuye ikhulunywe ngaye, ngoba lithi zikaNkulunkulu uma ngabe eqeda ukufa nje, lithi zikaNkulunkulu wavele wayiswa esifubeni sika-Abrahama. Kusethi Abrahama, uma usufunda amavesi angaphezudlwana uyaduduzwa-ke manje ukwi-place of comfort. And le ndaba indaba exoxa uJesu. Uboyigada-ke izinto ey'shiwo uJesu ngoba ivamisile ukuthi zibe yiqiniso. And uJesu uma ngabe eyikhuluma le ndaba la, akuwona bazalwane lo umfuziselo. Ma mind you, this akusisona istory. Kukhona izinto-ke bazalwane engifuna siyibuze zona namhlanje eyintathu nje, bese siyathandaza. Yini edale ukuthi lo baba lo ocebile abe seHades? Umbuzo oqala engifisa sibuze wona, number 1, ingabe ukuceba na okudala ukuthi abe seHades? That is the first question that I want us to ask ourselves. Ingabe ukuceba yini okudala ukuthi le ndoda iye Hades? Number 2, ingabe ukugqoka kahle yini okudala ukuthi le ndoda iye Hades? Number 3, ingabe ukudla isuthe okudala ukuthi le ndoda futhi ihambe iye Hades? Right, akwasibheke ke dadewethu, njengoba ngathi ungangisiza mfethu la emavesini khona sizofunda sheshe. Ngiyaxolisa bazalwane, ungabe ngathi i-worship team ngiyayidelela, but ngiyacela bafuthi ongilekelele. Kungabe indlela le ndoda elibinemali ngayo edala ukuthi le ndoda iye Hades? Ngabe isona leso sizathu bazalwane? Awuvule thobani uGenesis chapter number 13, sifunde uverse 1 and 2 wakhona. Ngoba phela uma ngabe izwi kaNkulunkulu izoveza ngapho ukuthi bakhona abanye ababecebile bemkhonza uNkulunkulu, kuyacaca ukuthi uma ngabe becebile bemkhonzile uNkulunkulu futhi bemkholiwe, ngenze ukuthi akusisona leso sizathu esidala ukuthi le ndoda ihambe iye Hades. UGenesis bafo chapter number 13 verse 1 and 2. Right. Incwadi Genesis koka Genesis 1 and 2 nje kuphela. Egameni lika Jesu. Yes. Verse 1. Yes. uAbrahama wakhuphuka eGibhithe kanye nomkakhe nako konke anakho. Yeah. uLothi enaye. Yeah. Waya ngaseningizimu. uAbrahama wayefuyile kakhulu izinkomo nesiliva negolide. Yes. Qhubeka bafuna ugcine kuthukodwa. Verse number 2. Yeah. Kuzo izinkabi zakhe wasuka eningizimu wafika eBhethele, leyo ndawo lapho lalikhona itende lakhe kuqala, phakathi kweBhetheli neAyi. Yeah. Now, lana bazalwane, nangu Abraham. Lithi iBhayibheli Abraham was also a rich man. Suthi kusuthi ngamagama singawuphendula lo mbuzo othi akusikhona ukuceba okudala ukuthi le ndoda egqamiswa ukuceba kwayo kwincwadi kaLuka okudale ukuthi le ndoda iye Hades. Singaphendula bazalwane sithi, one, akusisona isizathu sokuthi ibinemali eningi okudala ukuthi ihambe iye Hades, because there is another man called Abraham, the very man elithi iBhayibheli uhambile uLazaru wayiswa esifubeni sika-Abrahama. Mayifika esifubeni, lithi iBhayibheli ke-English, it is Abraham's bosom, wayiswa esifubeni sika-Abrahama for comfort because he believed in God. Now Abraham was also a rich man. Okuwukuthi kuyacaca ukuthi akusona-ke lesizathu esidala ukuthi le ndoda ayihambe iye Hades. That was not the reason. Number 2, bazalwane, ngithe mina asibhekana kumuzi wesibili-ke futhi. Kungabe indlela ebigqoka ngayo yini edala ukuthi le ndoda ihambe iye Hades? Ngoba lithi iBhayibheli yayigqoka ezelineni, yayiswenka, yayigqoka kahle. Mangase mhlawumbe ngiqhathanise nalezi zikhathi esiphila kusona, yayihamba omageba mfundisi ithungisa, igqoka lonke uhlobo lengqephu. Kodwa is that the reason eyadala ukuthi le ndoda ihambe eHades na? Let us go again, Joel. Right. Siyofunda Genesis number 3. Ncwadi ngoka Genesis chapter number 3. Verse number 21. Verse 21. Yes. Verse 21. UJehova uNkulunkulu wabenzela uAdam nomkakhe iziphuku wabambathisa. Lana bazalwane lithi iBhayibheli uAdam noEva bathi mangabe sebonile Phambi kaNkulunkulu lithi iBhayibheli bathatha izihlahla bayigqokisa bakhameva bayimbathisa after sebedle isithelo ekuthiwa bangasidli. Bathe uma ngabe beqeda ukusiza base bethatha amahlamvu bayimbathisa bona beyifihla ngoba lithi iBhayibheli base beyibona ukuthi abagqokile. Baba namahloni ukuthi they are naked, then they started to wear amahlamvu. Lithi iBhayibheli ke uNkulunkulu didn't like indlela ababegqoke ngayo. But I'm not gonna come to this ngoba lana ukugqokiswa ka-Adam no-Eva was prophetic, but ngeke singene kulokho. Oh Jesus. Ngoba ukugqokiswa kwabo was prophesying the garment that was lost ngesikhathi bekade bedla isono. Igamenti ye-glory noma ukubona noNkulunkulu beqondane kwalahleka, but God had to do something to clothe them. Lithi iBhayibheli wabagqokisa wenza iphu, uNkulunkulu wabamba isilwane wasibulala wasethatha isikhumba saso wabagqokisa. Okuwukuthi ngokaNkulunkulu God loves ukuthi sigqoke kahle. Yeah. Now that comes to the question that we are answering, is it the way he was dressing edala ukuthi le ndoda ihambe eHades na? Now we can answer that question and say, what bazalwane? No, it was not that reason. Akusisona leso sizathu esidala ukuthi le ndoda mayihambe iye eHades. Now let us come to another question. Isizathu bazalwane, ingabe ukudla every day idle kahle mfundisi, idle ama-Kellogg's emini, ekuseni idle ama-Weet-Bix emini, idle uhontshozi, idle ntambama uPedros. Was that the reason bazalwane? Let us look again at the word of God. Thobani, awuvule Exodus. Ncwadi ngoka Exodus chapter number 16 verse 35. Chapter 16 verse 35. Yes. Verse 35. Yes. Abantwana baka-Israyeli badla imana iminyaka engamashumi amane. Yeah. Baze bafika ezweni elakhiweyo, badla imana baze bafika emikhawuleni yezwe laseKhenani. La esifunda khona again bazalwane. Lana sithola abantwana baka-Israyeli bekade besekuthunjweni ezweni laseGibhithe. Baphuma ezweni laseGibhithe, uNkulunkulu wathi kunezwe enginakhele lona noma enginibekele lona, then I'm taking you to it. Now sifunda lana uThobana afunda khona, lithi iBhayibheli abantwana baka-Israyeli badla imana 40 years, abantwana baka-Israyeli bengavuki emsebenzini, bengalimi masimi, bengahlakuli ingane, bengasebenzi lutho. Lithi iBhayibheli kwakwehla imali ezulwini, bavuka ekuseni bayithathe yasekuseni, baphinde bayithathe yasemini, baphinde bayithathe yantambama. They were not working and God was providing for them. Yes. Is it the reason, the same reason na edala ukuthi le ndoda ihambe iye Hades? Alright. And the word of God is answering the same question. No. Akusisona isizathu sokuthi le ndoda ibidla kahle. That is not the reason why the man is in Hades. Number one, ukugqoka kahle, ukuba nemali yakhe eningi was not the reason he is in Hades. Yeah. Number two, ukuthi aswenke agqoke kahle noma ngabe kuthiwa wayegqoka kanjani was not the reason he is in Hades. Ukudla asuthe was not the reason he is in Hades. And the word and the reason why is in Hades, amazwi aphuma emlomeni wakhe asinikeza impendulo ukuthi kungani le ndoda ise-Hades. And that is the reason today, noma umbuzo lo esizowuphendula nani uma ngabe ukhona phakathi kwethu ungazani noJesu, this is the question that I need you to ask yourself. Noma, this is the way I want to call you to the Lord, because if you don't come to Jesus, Yo. the very same questions the man is asking, Yo. he will be asking. And inkinga yokubuza le mbuzo uzoyibuza ususendaweni erongi, kwi-point of no return. Yo. Nkosi yami. Le mbuzo uzoyibuza usuyibuza endaweni ungesenakho ukusizakala. Hey, Jesu. Uzoyibuza le mbuzo ingasekho no way out khona. Yo. Uzoyibuza le mbuzo engasekho umuntu ozokusiza. Hey. Uzoyibuza le mbuzo kunabantu abazothi hayi ngeke usakwazi ukuza la khona. Nkosi yami. Ah, makasha. Uzoyibuza le mbuzo engasekho umuntu ozokusindisa. And le nto masiyixoxa kahle ngako siyixoxa emhlabeni. Ngoba emhlabeni ikhona into engenzeka kubantu ababili abaphilayo. Kodwa bafike isekho into engenzeka. Ngoba isekho into engakhuluma. Akusekho ukuhlangana. Akusekho ukukhuluma. Lithi iBhayibheli abafike balele. Nkosi yami. Abakwazi ukuhlangana nabaphilayo. Phela ungefunda ufuna uthola umshumayeli bese waza mhlawumbe siqamba amanga yini. Right. Incwadi kaMshumayeli chapter number 9. Incwadi uMshumayeli chapter number 9. Ufunda verse 4 kuphela mfowethu. Verse number 4. Yes. Ohlangene nabo bonke abaphilayo kukhona ithemba kuye. Yabona wasihlangene la nani? Yes. Likhona ithemba. Njengoba sila sonke nje likhona ithemba. Mawukhona lapha phakathi kwethu ungakhona, likhona ithemba. Yeah. Qhubeka Joel. Ngokuba inja ephilayo ingcono kunengonyama Inja efileyo. ephilayo ingcono kunengo. Yazi mhlawumbe asebenzise amathema right. Leli gama elithi ngonyama abantu abaningi abazi bana ukuthi kukhulunywa ngebhubesi. Abanye bayazi kodwa manje khona le generation ka-2000 engazi engasathi isiZulu. Makukhulunywa ngengonyama kukhulunywa ngebhubesi. Lithi iBhayibheli ingcono inje ephilayo. Yo, yo, yo. Kunebhubesi elifile. Noma lingaba yibhubesi kodwa uma selifika Yo. alisasizi. Namandla ebelinawo liphuciwe ngoba selifile. Ukusabeka kwalo akusasizi lutho. Nomoya omzungeze emqaleni akusasizi lutho. Namazinyo agcwele umlomo asabekayo awasasizi lutho ngoba selifile. Ophilayo lisasekhona ithemba. Yeah. Kodwa abafile Yo. alisekho ithemba. Hallelujah. Hey, God. Now I want to come to this thing. Ngoba uma lithi iBhayibheli uNkulunkulu walithanda izwe. Waze wanikela ngendodana yakhe. uJesu expressed the love of God before he went for punishment for sin. uJesu bazalwane uwumuntu obelokhu eyiveza njalo ikopu ukuthi umuntu uma engafuni ukuphenduka kuzoyenzakalani. Ingakho noma sekuzoya kwi-judgment ngeke kukhulume izinto ezintsha kodwa the very same Bible esiphethe izona izinto ey'zodonswa kukhulunywe ngazo. Ingakho uJesu bazalwane ethanda njalo ukuthi akhulume ngezinto ey'bhalwe la ukuze sonke esiphila emhlabeni siqikelele esikhathini sey'bhalwe la. Ngoba malithi iBhayibheli uNkulunkulu uyamthanda. Hayi bazalwane, uNkulunkulu does not say he loves us, but he shows us that he loves us. And ekusikhombiseni kwakho ukuthi uyasithanda, uthatha indodana engasazi isono. Wathatha the golden boy. Wathatha the king of kings. Wathatha the creator of everything. What this man come and die. Wathatha umuntu ongenasono ongenabala. Yeah. Wathi when you're worthy to die for everyone. Yeah. And then Jesus went and died for everyone. That is how much God loves a man. Uma ngabe uNkulunkulu ebazalwane uyamthanda umuntu akasho ukuthi uyamthanda nje. But he does, he do something to show that he loves a man. Yeah. And uJesu labazalwane uphenye ikhethini Nkosi yami. Uyabazi ososayensi bezohlangana to solve a problem. Bafike nama ideas ngeyinhlobo ngeyinhlobo zama ideas ukuze kulungiswe inkinga eyodwa. uJesu bazalwane lana uphenye ikhethini lokusimbulela uyasitshontshela uJesu. Yo, yo, yo. Bonani ukuthi abantu uma bedlula emhlabeni kwenzakalani. Bonani ukuthi umuntu uma efile kwenzakalani. Hey, Now, angingabi-ke ukuthi umuntu uma efile nekuphela kodwa uma afe engakholwa kwenzakalani. uJesu sipha imbuzi yasikopelisa ukuthi uma ngabe umuntu efe engakholwa uNkulunkulu kwenzakalani kuye. Joel, awufunde lo Abraham lokukhulunywa ngaye ukuthi yena uspecial ngani lo Abraham lo okulokho awufunde Joel incwadi yabaseRoma chapter 4 verse 3. Incwadi yabaseRoma chapter number 4 chapter 4 verse 3 verse 3. Lo muntu esikhuluma ngaye umuntu weTestament elidala lo. Umuntu lona elithi kaNkulunkulu nabapristi basebemkhohliwe uNkulunkulu. Kodwa khona engihlekisayo lithi iBhayibheli mfundisi abapristi bethe babakudala babegcina okweshumi. Babeyikhipha ishumi benikela. Yeah. Kodwa imibhalo bengasayigadi. And babengayigadi imibhalo uMesaya mefika ufika exactly njengoba imibhalo ibhaliwe. Ngoba masike saphumputheka ekuvuleni la siyasiluza izinto. Masike saphumputheka ekuvuleni la sivele sibe yimpumputhe esiyiphakathi. Babe babewuphethe lo mbhalo and ama-signs Wafika wahamba phezu kwawo. Yes. Mangabe iqala nje indaba uthi u-Isaya intombi yokhulelwa izala indodana. Yes. Eyoqanjwa igama la ukuthi u-Emmanuel. Yeah. Nango wesifazane igama lakho uMaria. Kuyabonakala ingelosi uGabriel ifika kuye. Ithi ye wena wesifazane ubusisiwe. Phakathi kwabo bonke abantu abesifazane abakhona. Hallelujah. You are blessed. Ufumene umuhle umusa emehlweni kaNkulunkulu. Uzokhulelwa wena uzala indodana. Yeah. Kodwa uJesu maseqala esehamba kuma-signs and wonders balokhu bethi akusiyona yini ingane kaJosefa le. Maseqala ekhuluma izinto ey'bhalwe emthethweni wabo bajike bathi akusiyona yini ingane kaJosefa le. Eyi Nkosi yami. But then asingaphumi bazalwane kwi-agenda of the day. Awufunde John Right. Abrahama uspecial ngani kangaka? Ngokuba umbhalo uthini na? Uthini na? Uthi kepha u-Abrahama wakholwa nguNkulunkulu wabalela ukuthi kungukulunga. Abrahama wakholwa uNkulunkulu. Basembalela kuye kuthiwani? Kungukulunga. Abraham is the first man in the Old Testament who is a believer. Yeah. Abraham is the first man elithi iBhayibheli mayofunda ulo uGenesis chapter number 14 uthe mangabe sekholwe uNkulunkulu kwadingakala umfundisi ngoba umuntu uma esekholwa uNkulunkulu udinga umfundisi. Yeah. Akakholwa ke ahambe enhlanhlatha nje ahambe egudla imigwaqo ethi manje useyikholwa. He needs a pastor. Yeah. Udinga umalusi, udinga ishepherd. Awukwazi ukuthi ususindisiwe uyakholwa, angizokholwa ngisekhaya. Eish. Lithi iBhayibheli uthema ngabe sekholwa amazulu anyakaziseka. Lithi iBhayibheli kwavele kwasho umpristi lithi iBhayibheli igama lakhe uMelchizedek. Yeah. Wehla lo mpristi wahamba wayengumpristi phezu kwa because wamkholwa uNkulunkulu. And uma ngabe emkholwa uNkulunkulu, he is the reference for all believers. Yeah. Uma ngabe esemkholwa uNkulunkulu, I wanted to stick to Abraham because one he was rich Yes. and wayedla kahle Yeah. and wayegqoka kahle. Kodwa he did not end up in Hades. Yeah. And the reason he's not in Hades, we have a Bible that tells iBhayibheli yasho ukuthi kungani uHades rich man elapha. Awuqhubeke nje wena sibele asibele kuLuka. Yes. Khona sothandaza abazali ngenxa yesikhathi. Jesus. Asibele kuLuka ukuthi le ndoda yini edala ukuthi ibe seHades bese siyathandaza. Yes. Luka awufunde thobani uverse number Let me open it. Asikisi bazalwane. Jesus. Izandla zethu ziyakubanjwa iyona inkosi uqobo hlasishiya ubuhlungu bala ubuhlungu bala haleluya Amen. Awufunde ke bafo Yes. verse number 27 Verse number 27. Nazi bazalwane indaba ke edala ukuthi le ndoda esifunda ngayo iyithole iseHades and isizathu sokuba kwayo eHades siphume emlomeni kabani wayo ngakho lithi iBhayibheli mangabe sesifika phambi kwesihlalo sakahlulelo sikaNkulunkulu akekho umuntu ozoba nani bazalwane nezaba akekho umuntu ozothi hayi mina Jesu eh mina ngangibhizi ngangiyosebenza umsebenzi wasekhaya hayi mina Jesu ngashiwa indoda ngobona Jesu ngangixakekile ubaba ingane zami engilahlile hayi mina Jesu umfazi wangishiya hayi mina Jesu saxabana nabafowethu akekho bazalwane nizoba nezaba phambi kwakhe and leli ntende uNkulunkulu ulikhiphe ngamasomo ngoba enzela ukuthi abantu basematube bazi ukuthi iyodwa indlela ezulwini uyedwa umsindisi uyedwa umlamuleli uyedwa umthetheleli uyedwa owehla wafa uyedwa osindisayo uJesu igama lakhe only one man And he's the reason leli tende limile. Yes, yes, yes. And the reason limile is because God saw that there's someone who needs to hear this news. Awufunde ke bafo phela sothandaza Verse number 27. Yes sir. Sase sithi njalo ngiyakucela baba.